Ukuniphazamisa kancane. Why? Nijahile. No, I'm from Uthandeka from CMTV. So what we do is we test loyalty kuma relationships, ne? So are you guys in a relationship? Abangani. So Umngani wami. like friend, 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 friend. Ukumshika shika. Sure. Oh, okay, but unayo umuntu wakho? Yeah, ukhona. Nawe unayo umuntu wakho? Yeah. Okay. So ngizoqala ngawe, bhuti, unjani, bhuti? Yeah, ngiyaphila nje so. Yebo, ubani ubhuti? Gama? Bhuti uMphumezi igama. Ubani? UMphumezi. UMphumezi. Yeah. Umuntu wakho umgcina nini ukumbona? Umuntu wami ngimbonile yesterday. Yesterday. Around boma 4. So you stay together? Na sihlala sonke le kuhlala eKaseliwa. Kaseliwan? Yeah. Oh, so do you have kids together? Na sinamana. Ninesikhathi esingakanani nijolo? Yeah, now I think it's been 3 months now. 3 months. Months, yeah. Uyamthemba umuntu wakho, uloyal? Ah, phela hey. No, but uma umuntu wakho uyasho ukuthi hayi, umuntu wami ngiyamthemba, so wakho uyamthemba. Ah, hayi, khona ngiphendula ke le. 50-50. Ah, 50-50 like, ah, crazy. Ayengithi ngiyamthemba, ngithi angimthembi. Yabo, because mangithi ngiyamthemba obvious umjita angeke ngithi like ngithembe like ushire like. Yabo, because bheka manje yabo ngikuphi mina. Yena she's out there like So some you don't know nazi what she's ukuthi like wenza ngesikhathi sakhe yabo. Okay. Yabo. So I can't really we're gonna confirm that we're gonna call your partner and then if uloyal ngempela ngempela uzothola R1000. Deal. Hayi. Asibi. Sizame ne. Asitra. Ubani igama lakho, wena? Hayi, igama lakhe uNatasha. Okay, ngicela ungiphe inamba lakhe, igama lika Natasha. Yeah. Ngomva inamba lakhe la. Right. Ungathuki. Mhlawumbe loyal. So uzohamba naye le R1000, angisho? Angisho? Ah, for sure.